first of most of all starting 11 mayiqhubeka igame ngibonile ukuthi kuyiKaizer Fish bengamele kungena uMonyane bekumele kungena uSolomons indaba ngithi uSolomons ngimbukile bemshiya uMonyane ngale bemshiya yabo uSolomons currently kuPSL akekho umuntu ongamshiya number 1 first okwesibili ngasho nganitshela ngathi uDa Silva yingubo zodwa uma kudlala neteam ngibonile nami ingubo zodwa ufunane emuva akayena attacking player yena yabona mayidlala neteam engazathi inteke uzokora ikhona iPirates iyayishaya ubuvuma uya kwi direction la ekushawe khona ibhola shawo bani le bhola okay asidlule lapho uyalishaya uvuma uya ukuyolisave lo odlala uposition number 9 ozingubo zodwa usemumve 18 yanga walishaya igoli ngahle kahle igoli lakhe bese mangimama sekufanele abe kwi18 area la kufanele abe kuyona adlale kuyo akoriko kumhlulile kahle kahle into ayingenele ukuzoshaya igoli ngakube 18 yanga iyona ke into ayenzile kusho kule 18 akumele atholakale kuyona akekho kodwa ukhona kule yangakubo akho impact ayenzile kwi18 area fanele angene kuyona lapha yabhala impact uyenza ngapha ekhaya yabo uyenza ngapha